Nginibingelele babukeli beMakhiwa TV onibingelelayo umfundisi Mnotho Ngwenya webandla leHoly Nation Church International ebranchini yaseHlobane eKwatas ehholo lomphakathi elaliyimayini kudala kodwa ke sikhonzela kulo njengamanje. Nginibingelela nje sikhona khona namhlanje sivakashelwe iqembu lezepolitiki elihamba nobaba uMncwango weAction SA. Njengoba silapha nje namhlanje kukhona abasiphathele khona njengebandla okusijabulisa kakhulu ukuthi nathi njengamabandla sinakiwe emphakathini kusesenabaholi abanayinhliziyo yokunaka amabandla. Njenga namhlanje nje bebesilethele opende bokupenda ngaphakathi njengoba udonga lethu belingasabukeki besiphethele nomnyango ukuthi sikwazi ukuthi umnyango wethu siwushintshe ngoba nawo bungasabukeki. Sifisa ukudlulisa ke ukubonga okukhulu kubaba nethimba lakhe ukukwazi ukuthi asivakashele endaweni yaseHlobane okuyindawo ke encanyana nathi siyibandla siyibranch asinaso ke isikhathi eside njengomfundisi ngina 2 years ngikhona khona kodwa akabukanga lokho ukwazile ukufika kule ndawo yaseHlobane ukuzosi-assista la kudingeka ukuthi as-assiste khona. Ukunichazela nje kafishane thina ke siyibranch ekhona la eHlobane kodwa amanye amabandla noma ibandla elikhulu lalikhona khona lisophongolo iHoly Nation Church phansi kwamfundisi umpostoli ubaba uThabede uXP naye uyazi ngalolu daba ukuthi bala okumthokozise kakhulu nama elders ebandla nawakhona. Lokho kusithokozise kakhulu ukubuka nathi ukuthi asibukeliwe phansi njengamabandla nabezinkolo. Siyathokoza kakhulu egameni lenkosi ngoba siyakholwa. Siyabonga kakhulu.